Sanibona, ngaphambi singene kwividiyo namuhla, ngithi angithathe lethuba ngibonge i-support nothando enikhombise lona lingaphezu kokucabanga kwethu. Siyacela niqhubeke nisiphote njalo ngokubuka amavidiyo ethu, ungakhohlwa ukukhomenta, ushare, ulike. Siyafisa ukuzwa umbono wakho. Sicela ke singene kwividiyo namuhla. Ubugebengu bubonke bungezinye zezinto ezibuyisela izwe lakithi emuva. Abukho ubugebengu osothi bungcono, ikakhulukazi lokhu kwe-bribery or corruption. Kubugebengu obusezingeni eliphezulu futhi obenza ukuthi ubulungiswa bungatholakali, nomuntu osuke i-victim angabutholi ubulungiswa. Futhi siyawazi ukuthi umthetho wase-South Africa uyabasupport abesifazane. Umthetho e-South Africa, umthetho wase-South Africa ubopha abantu abahluphekile. Futhi makuza kumalungelo asilingani. Umuntu ohluphekile nomuntu oyisicebi noma oyisigwili, amalungelo wabo awefani. Leyo nto leyo yenza ukuthi izwe lakithi-ke lingaphatheki futhi kungabibikho ukuthula. Kunodaba engilibonile lwangiphatha kabi ngoba akekho umuntu okufanele ahlukunyezwe noma ngathiwa ubani, noma ngathiwa wenzeni. Yabona, angeke ngenze umzekelo. Uma uthandana nowesifazane ebese umthola ukuthi uqomile noma ukujolele, ngibalekela ukusebenzisa igama lobufebe, ukujolele. Ukumshaya angeke kuze kumenze ukuthi ayeke ukukujolela. Ukumshaya nje, ungamshaya yebo, ngiyavuma, ngeke kwenze ukuthi ayeke ukukujolela ngoba ukukujolela i-choice ayenzile yena. Umuntu futhi uma ngabe isimilo sakhe sixega, induku ngeke izimenze ukuthi isimilo sakhe singaxegi ngoba i-choice ayenzayo uma ngabe efuna yena ukundinda. Inkinga nje esibhekene nayo leyo. Akuqonda ukuthi namadoda ayahlukumezeka, hhayi kancane, and ekuhlukumezekeni kwawo akekho umuntu oyinakayo indaba yokuhlukumezeka kwamadoda. Indoda uma kuthiwa ishawa owesifazane kuvele imibuzo ewu-1000, eminye izobuza ukuthi yona ibiyenzeni, ingoba bekwenze njani. Kodwa uma kuwowesifazane kuvele kuthiwa sizwelane naye, justice for whoever. Kufuneka sisukume sonke kulwele lo wesifazane ngoba nakhu ehlukumezekile, kodwa singabheki izathu. Ukuze kulamuleke le nkinga yokuhlukunyezeka kwabesifazane ney'ngane ngokusho kukahulumeni namadoda, kodwa kufanele kubuke umnyombo nanokuthi ize befike kulesi sigaba sokushayana kusukaphi. Ngithi ngingena ku-X eyaziwa nge-Twitter, ngisithela pheka nansi i-post. Ithi Sinenhlanhla Nenezane Mthembu has been physically abused by her boyfriend, Andile Jr. from the day they started dating. She has opened 4 cases so far because no police gets near him and because his father always bribe his way out. The latest case number is 191/1 of 2026. Sisi lo kaMthembu iposta ayibhale ku-Instagram wakhe ifundeka kanje: "This is my final attempt for a call for help and try and arrest this monster who has been abusing me physically from the day we started dating. I've opened 4 cases with fail because no police get near him. And of course, his father will bribe his way out. But today, I've had enough. Nizokholwa when he kills me. How do we explain 4 case numbers?" Nosiso fake isithombe sakhe sa-6 months ago, ukuthi 6 months ago wayishayiwe futhi enjengoba umbona. Lesi noma engachazanga ukuthi esaneni, kodwa ngiyasola esakamuva lesi. Njengoba ubona nje kusewuye lo ubhalile ukuthi ukhathele manje ukuthula ngoba phela ukuthula kwakusho ukuthi uzofa, le ndoda izombulala. Nansi le nsizwa eshaya lo sisi okufanele iboshwe ngempela ngoba iyamhlukumeza. Noma ngathi umuntu uthandana naye noma kuthiwa umenzelani, awunalo ilungelo lokumshaya kanje. Noma kuthiwa ukudelelileko, umshaya kanjani umuntu uma esenje sezevaleke ngishiso? Enye post yakho sesubhale kanje uthi "This is what was used to assault me." So uveze i-baseball bat njengesona sikhali ebesisetshenziswa ukuze abe njengoba kade umbona. Ngakho-ke ngithi le ndoda fanele iboshwe
ngoba ayikwazi ukuhlala kahle nomphakathi nabantu, iyohlala nabanye abantu abafana nayo, babe ngamadododwa bashayane lapha mangabe bafuna ukushayana, bahlale mabe bafuna ukuhlala. Kuzoba ngcono lokho ngoba ukulwa nomuntu uzungaze uthathele umuntu wesifazane i-baseball bat noma udelela nje. Ngiyazi bakhona besifazane abadelelayo, kodwa noma ngathi udelela kanjani, ungaze uthathe i-baseball bat, hhayi lo muntu ufanele ukuboshwa. Kanti ipost evela emaphoyiseni ithi lolu daba under investigation, bathi the matter is being treated with the requisite urgency. The GBVF case opened by victim on 10 January is receiving attention at senior management level. Lieutenant General Nhlanhla Mkhwanazi has requested an immediate report from the station concerned regarding the failure to effect an arrest within 2 days of the case being registered and is awaiting feedback. Bona social media isiza masifika la. UGeneral Mkhwanazi ubengekaze alwazi lolu daba uma ngabe i-social media bengekho involved, ngoba amaphoyisa mayengawenza umsebenzi wawo yini osuke uzoyenza. And into enhle ngosisi lo, ama-case number uwagcinile. Ngiyibonile enye yama-post wakhe lapha bekawafake khona ama-case number, khombisa ukuthi uwagcinile lama-case number ukuze uma sekuthiwa kusuka amenye iphoyisa mhlawumbe ekhishwa uGeneral Mkhwanazi ukuthi lize kuye, uzokwazi ukulinikeza i-case number, udaba lakhe lilandeleleke. Sengake ngayisho lento ngaphambilini ukuthi ngokwamaphoyisa uma kwenzekile wavula i-case yakho yaphelela emoyeni, into ebalulekile uma une-case number. Ukhona nje usisi engibone ipost yakhe ekhala ngesoka lakhe laseCongo elithatha ingane ivakasha kulo kanti libaleka nayo la eCongo. Into abamshaya ngayo la amaphoyisa ukuthi awayivulanga i-case number, kanti njengoba ene-case number kuzokwazi ukulandeleleka ngoba kuzobonakala ukuthi icala lavulwa ubani, iloyo-ke efuneka aphendule. So uma ngabe uvula icala emaphoyiseni, yenza sure ukuthi une-case number ukuze uma sowune-complain wazi ukuthi nansi i-case number, ngalivula icala ngedate ongukuthi, icala wento ethize kodwa icala lami laphelela emoyeni. Futhi-ke baphoxa igama lamaphoyisa kwaZulu Natal. Amaphoyisa kaZulu Natal ayaziwa ukuthi amaphoyisa azimiselayo emsebenzini wawo futhi ekulweni nobugebengu. Asikuqonda ukuthi i-corruption ikhona yonke indawo, kodwa kusesenkingeni lamaphoyisa. Futhi mina ngakujabulela uma ngase kuthiwa umthetho uhambe wazwafika esigabeni lapho khona lamaphoyisa involved nawo aboshwe. Lamaphoyisa nje okwavula kwema-case, ama-case akhona aphelele emoyeni adliwa nawo aboshwe ukuze South Africa yethu izolunga. Ilokho nje okongijabulisa uma ngase ngizwe kushiwo lokho. Kodwa nje asethemba ukuthi njengoba uGeneral esethe ufuna ukuthi bamuphe i-report, bazophenya phela kuzotholakala ukuthi ubani wayevula amacala. Osho lona owadiza afuneka ufuna imali yakhe, ngoba namaphoyisa lawa asezoba senkingeni. Kuzofuneka kuchaza ukuthi uma umuntu ezile wazoreport futhi usesune-ithombe zo-6 months ago, ngoba makwenzeka futhi ngiyacabanga ukuthi sesiwabona ukuthi uma ngivula i-case iphelele emoyeni, wasethi no, ngcono ngithathe iy'thombe zibe ubufakazi. Uma ngabe ne-report kadokotela kufanele nakhona ayikhipha. Ngihlezi ngiya kodokotela besho kanje kodwa i-case yami ingathathwa serious. Iyasibulala indaba yobugebengu la eSouth Africa kakhulu. Yingakho ngithi abukho ubugebengu obumukelekile. Ngisho ne-bribe nje ibugebengu obubi ngoba iqoqomezela ukuthi amaphoyisa wangenza izinto ngendlela, ukuthi lo ngenamali agcine sesafara. Iyona nje into eyinkinga kakhulu kulezwe lakithi, kule South Africa yethu ekhululekileyo. Mina nawe asidibane kwivideo elandelayo. Ngiyabonga kakhulu.